iphi yakhe iyona le? Iyona le. Hayi, asiya ngakhona mfowethu sizothi siyamthola lo masimanyana. Khona kodwa lensizwe. Ngathi khiwa kho umuntu la. Hayi, masingayithi ulala mfowethu ikuphi la singayithola khona? Hayi asambe. Njoba kade usho ukuthi kunendawo zaze. Zazi zonke indlela zakhe asambeni. Hayi asambe simici. Iyo le? Iyona ngqa. Mfowethu kuhamba kanjani? Yimi nani? Hayi mana mfowethu, hayi mfowethu sizokhuluma mfowethu, asizile ukuzolwa mfowethu. Sizile ukuzolwa sizolungisa into esifunayo sifuna ukuthi lento ilunge nibe right. Baba sengibuye naye. Buye naye phela nangu. Uye la ngqo. Hayi asizile ukuzolwa mfowethu. Mana mfowethu mana. Intombi yakho nje ngoba ungilwisa. Ungcolisa wenza yonke into ufuna ukubanjwa ufuna ukubuka phela ngwanakho namandla wena. Angithi usebenzisa amandla. Ngisho endaweni engafanele. Nalesikipho osigqokile kwakuyibirthday yakho. Imali yami. Man. Usukulu. Sala phansi kutshena indaba zakho. Angithi wena awufuni ukusebenza wena. Hey sir. Qo. Oyethu. Kuyaphela kabhuti. Hayi bhuti omdala. Ngizoqala ngizethule nje kuqala ukuze singazi mhlawumbe siphambana ungaboni ubona ngomuntu nje ekhama namakhamera eduze wakho. Ngizoqala ngizethule mfowethu ukhuluma noSicano ongawangema ovela emtubatuba mfowethu ngiqhama ngaphansi kweNgwe TV Productions. Lana mfowethu ngihamba nomfowenu ungaqhubeki manje amakhamera qhamuka kanjani boss? Mfowethu siwuhlelo oluzama ukuthi ukuthi mhlawumbe imindeni noma abangani noma mhlawumbe abantu abathile banokudlelwane banenkinga ethile kodwa manje abakwazi ukuthi bayixazulule lenkinga bebodwa uyayibo. Then thina siyangena sibe umuntu wesithathu phakathi lapho owenza isiqiniseko sokuthi iyakhulumeka and iyalungiseka. Ungaqhubeka kakhulu manje ngalo nekhamera lapho. Awuvele buzoza uwedwa. Into eyenza ngize nekhamera mfowethu ukuthi ngelinye ilanga ukuthi uyakhuluma nomuntu mhlawumbe useyaphuma lana kuyenzeka mhlawumbe kwezinye izikhathi uthola mhlawumbe khona osethinta ngendlela errong uyayibo lonto. Then mangabe sephuma nestory sephuma nestory mhlawumbe okungesona istory esenzekile. So ikhamera iyake ingene kuleso sikhala leso sokuthi noma ngathiwa seyabuya nestory okungesona sizobuyela kwekhamera sisho ukuthi cha nakho kwenzeka uyayibona le nto bhuti. Kodwa angizwe ikhamera kodwa. Hayi asincenge mfowethu ngoba manje uyakhala lo muntu akini mfowethu ubhuti wakho lo. Angazi noma mhlawumbe khona ubhuti wakho owagejana naye ngendlela ezithile. Umfowenu uyakhala mfowethu uthi uyafisa ukulungisa izinto nawe khona izinto ezenzeka. Angizazi ke mina akazange azangichazela. So uzoyichaza esephambi kwakho. Angazi noma mfowethu uyangivumela ukuthi ngimsondeze ukuze uzokwazi ukuthi umbone ebese siyixoxa. Hayi ongimbone mfowethu ongimbone. Hayi kulungile sondela mfowethu. Oh, Hey bafo. uqhamuka futhi manje wena? Hamba kanjani bafo? Cha uqhamuka kuphi? Hayi futhi ngiphuma lelo kuzanene endlini. Ikhavela yami mfowethu. Mana bafo ehlisa umoya. Uthi asile mfowethu sizoxoxa lana mfowethu sizoxoxa. Uyabona nje manje sekuphuma ekhavela mfowethu ekhavela manje singena kanjani? Hayi mina futhi ikhavela angiyazi nje sidale ikhavela angiyazi. Angazi ukuthi ukhuluma nganje futhi. Wena shona ikhavela yami. Mfowethu ehlisa umoya bafo ehlisa umoya. Asingalo mfowethu mawusuphethe induku sesiyalo kanti sizoxoxa lana uyabona le nto. Umuthi kancane Mfowethu ikhavela yami. Bafo ayizokusiza lutho indaba yokulo kwamanje cela ungilalele bafo uthi ngifuna ukuthini. Ngichazela mina ukuthi ekhavela ingena kanjani. Mfowethu ekhavela mfowethu kwana kuzeka la sizoya emcimbini nabafowethu. Abafowethu banyamalala. Mangithi ikhavela manje sayibona. Banyamalala kade niye emcimbini. Sizoya emcimbini. Banyamalala mase benyamalele sebenyamalana nekhavela. Bangishiye manje ikhavela manje sayibona. Mfowethu awusichazele kule ekhavela. Ifika kanjani ekuthenini uthi mawusu unyamalala lapho bese kulahle ikhavela. Yabona mina bafo ngiyaphinda futhi ngiyasho ikhavela angiyazi nokuthi iyasho naphi. Mina ikhavela ngayishiya la endlini ngihamba mina nomngani wami sahamba. Uyazobani ikhavela? Angazi ngabe nginamanga emkhaya. Uhamba nobani? Hayi angazi. Awubesami ngisusa umcimbi so3. Uphi umngani wakho? Yebo samba siba u3. Omunye umngani wami ngithi akhumbula ukuthi uyena waphuma kuqala ngamlandela eduze. Ningishiya kanjani ikhavela ngayibona? Akithi mngani samba sesixabene laphana. Hayi ake sihlale phansi sikhulume kahle ukuze sizothola ukuthi kahle
yini ayizele mhlawumbe ukuzokhuluma ngokunye okungesikho kwekhavela mhlawumbe naye ekhavela iyogcina sivela ukuthi iyayihambe kanjani ikhavela njengoba uchaza ukuthi ikhavela yakho uyaduka kade kukhona bona endlini uyayibona le ndaba hayi ngiyakuzwa ake sihlale phansi siyikhulume le ndaba mfowethu njengoba sesize sahlala phansi ke mfowethu saqala manje siyalikhuluma udaba umfowethu uzochaza yena ukuthi kungani ebona ukuthi akeze la kuwena namhlanje ezokhuluma nawe emveni kwesigameko besenzekile ngaphambilini mfowethu ngicela ukuthi ngiyidedele kuwena izintambo uchaze mfowethu ngoba udaba laziwa wena mina ngilwazi mina ungifonelile nje wathi ucela ngikuphezele ngoba bewazi ukuthi anizukwazi ukukhuluma nomfowethu uyayibona ndaba so ngizokudedela njengamanje usichazele ukusuka nokuhlala ukuthi kahle kahle kwakwenzakaleni ekuqaleni nize nihamba nomngane wakho njengoba futhi manje usubuya yini eyenza ukuthi ubuye yebo yebo ayi la bhuti omdala into eyenzeka sasikade nje sibuya emcimbini naye ubafo lo sasikade sibathathu yeah okushuthi ukuhamba kuthi nasihamba kahle la kade siphuma ubafo lona wangifonela lapho ngathi sesifikile la sihlala khona nalo mfowethu lo umngane wami yabo shuthi ngolunye usuku avela phone uma efona ubuza indaba ekhavela wabe sekungicala ukuthi mina ikhavela isingena kanjani yabo cause manje angiyazi nothi ikhavela iyathatha ubani ikhavela thina sayishiya lapha nekhona namanje nje ikhavela kina akekho nje umuntu oyazi akekho futhi okuthiwa endlini yakhe sengabe ngiyabasukela Nkosi yami sengabe ngiyabasukela akekho umuntu wathatha ikhavela sidalo okay njengamanje njengoba uthi ke ekhavela uyazi isivuka njengoba sesifike lana ukuthi ubafu sefuna ikhavela yakhe yini kahle kahle eyinhloso bekade ikulethe la if ukuthi ubungazi ukuzokhuluma ngekhavela oh hayi mina bafu into engilethela ukuthi mina bengifuna ukutshela ubafu kodwa manje ubafu ngoba ngiyamazi unekhanda eqinile yabo unekhanda eqinile futhi akatsheleki mina ubengeka ngizwe uma bezotshelwa yimina yayizwa lonto yeah so ingakho ngiceleni ukuthi ningisize ukuthi ningiphelezele ngihambe ngiyokhuluma nobafu lo omdala wethu mina ahlahle bafu na indaba engize ngayo la yabona umngane wami lona ebengiphila naye kahlahle mina naye sixabene siqatshaniswa yini ubuxoki ngithe mangithola ngolunye lamasuku ngolunye lweinsuku ngithola lo bafo lo ulele nalo muntu ohlekisana naye awu kanjani mfowethu ngabafica endlini angithi vele besijwala bezizwana nje kanje shuthi ngolunye usuku mabe ngiyomvakashela hawu ngiyaxayela umuntu lona akavula endlini ayishuthi nami ngoba ngiyazazi zonke izikhiye ngavula mangivula hawu ngimfica nje uphezulu kolukhuzana komuntu ohlekisana naye kuze njani wena phela lokho akazange ungiphathe kahle because nithi wena umfowethu shuthi mina amanye amasu uthi kumele ngijabule sesinganani yenza leyo nto leyo senesikhathi ngoba ngokuchaza ukuthi bengisaba ukukutshela bengisaba ukukutshela umfowethu wamiyeka umshaya ongcono bengingikwazi ukulwisana naye ufike kumina uthi umshayile bhuti omdala ingakho ngimbekele kuwena esandleni zakho ingoba ngiyazi uzokwazi wena ukumsolve mina anginawo amandla okulwisana naye yayizwa lonto uphi yena ulapha ahlala khona kodwa bengakuthatha mina nguyise ngubeke lahlala khona anisabonani asazwana kodwa mina indlu yakhe ngiyayazi ngathatha ngubeke mfowethu ngiyabona mfowethu ngazi ukuthi ithanda ukujula lenkulumo esizoyikhuluma la mfowethu ake siqale mhlambe sibuye la buxoki bunu lobu osebunqhatha ngoba phela uma ngisizwe istory ngizwe ngathi beningamabhashini nina yeah naxabana nobafo namshiya ubafo yeah so uma seninodwa futhi ngathi seniphinde naxabana futhi nodwa buxoki bunu lobu osebunqhatha angithi uyazi uma beningabangani isikhathi esiningi izinto eziningi niyayishare yeah okushuthi ke ekuthe ehambeni kwesikhathi ezinye izinto zakhe bese kukhona izinto engayithinta ngingasangena emafonini akhe kukhona izinto zakhe nje eziseziyimfihlo kumina yabo okusho ukuthi nokungena kwakho endlini yakhe kwezinye zezikhathi bese kubuye kube imfihlo bese kubuye kube imfihlo bekhona usuku ethi nje ngingaqhamuki kulona okungenzeka ukuthi ukungangeni kwakhe ngoba ubesazi vele ukuthi usedlana nomuntu kabafu impela kunjalo bafu kuthini ukuphawula kwakho mfowethu kulolu daba uzizwa kanjani mawuza ukuthi umuntu oke wamthemba before usetholakala manje eselala lo muntu wakho hey but inzima kakhulu lento manje iyangithusa ndingayiqala manje sinesikhathi eside iyangilimaza mina
mhlambe umuntu akukhona okwathi ukukusola sola ukuthi kuyantshontsheka manje. Hayi mfethu akukho bangikusolayo mina isikhathi ngichithe emsebenzini ngibuya ntambama. Kasiningi nje impela akukho kusolayo. Uhlala khona la naye noma unendle yakhe somewhere else? Ya unendle yakhe. Ufika nje la kuvakasha kuphela. Ungathi inkinga lento mfowethu. Uma ucabanga manje masingathi siya kuye singamthola umngane wakho lo. Hayi ngoba ngizazi zonke ingoja ahlala kuzona singamcinga simthole. Hayi Singacinga simthole. hayi mina ngiyakuzwa. Uthini mfowethu siyamcinga? Hayi simcinga. Hayi ake sivele sihambe siye khona. Mbukeli lapho ngasekhaya usungalibali ukusubscribe, uphinde ucommente, ushare ukuze noma ngathiwa kwenzakalani uhlezi uupdated. Njengamanje siyasuka siyobheka umngani lokhu yena esizokhuluma ngaye lana okuyena yena umuntu ke onenkinga. Akufuneki ukuthi mangabe sihleli sizinsizwa ebese sihlala kuba khona abantu abamaxoki. Siyathanda ukuthi lokho sikulungise. Sikhona siyingwe TV Productions ukuzolungisa into efana nalezo. Njengamanje mbukeli siphekezele sihambe siyofuna lo mngani. Iphi indle yakhe iyona le? Iyona le. Hayi asiya ngakhona mfowethu sizwe ukuthi siyamthola lo masimanya. Ndoda. Khona udaletsizwe. Ngathi khiwa akho umuntu la. Hayi masingayithola la mfowethu ikuphi la singayithola khona? Hayi asambe. Njoba kade usho ukuthi kunendawo zaze. Ngizazi zonke indlela zakhe asambeni. Hayi sihambe simcinga lapho ngicabangela ngakhona. Hayi le ndoda mfowethu lena iyaganga le ndoda ayikwazi ukwenza into efana nale. Nakuthuleke nje. Ayikwazi ukwenza kanje. Uzenjani? Iyo le? Iyona. Uzenjani? Mfowethu kuhamba kanjani? Yimi nani? Hayi mana mfowethu hayi mfowethu sizokhuluma mfowethu asizile ukuzona mfowethu. Pho amakhamera. Sizokhuluma amakhamera mfowethu Hayi ufakazi ukuthile mfowethu. Ufazi ba. Ufakazi bani? Ngani ngagcina uzoqhamona ufazi. Hayi ayike into athi uzakwathi ayigcini. Ufazi. Sacabana mina nawe sibanga ukuthini wena walokhuzana nomfazi wamfowethu. Pho ikhamera yakhe. Hayi ukhipha ubufakazi. Angithi ikhamera kumina. Hayi sokhipha ubufakazi. Mfowethu wena mfowethu wena ulala kanjani nomuntu kamfowabo? Ake ngibambe ngenkani mina. Angiphiki ngakwenza lokho. Ngimbamba ngenkani. Umshayva kwendlebe namanga. Umshayva kwendlebe. Base behlukene. Nakazi bahlukana mfowethu. Mina ngiyintonga kwazi ukuthi bayahlukana wena ukuthola kanjani? Ukuthola kowesifazana noma? Ukuthola kowesifazana. Owesifazana wathi kuwe sewahlukana. Sebahlukana naye. Mfowethu lento lena njengamanje umfowabo uyayazi. Njengamanje kanti sikuyena manje sikhuluma naye and uyafisa ukuthi akhulume nawe ngalolu daba. Uzothini kumina? Ngoba phela mina ufuna ukwazi ukuthi angishelana yena. Ufuna ukwazi ukwenzakalani. So njengamanje ngicela mfowethu ukuthi sihambe siye kuyena. Ukuze sizokwazi ukuthi lelo daba sililungise. Ningagcini nimbulalana nimbulalela umuntu wesifazana. Hayi ngeke ngikwazi ukuya kuyena. Awukwazi ungakwazi ukwenza lokho. Ingamanje mawuthina ukwazi ukuya kuyena kusho lento izoqhubeka ibhebhetheke iye phambili. Ngelinye ilanga uyothatha isibhamu akudubule kanti bekuyinto ebingalungiseka uyayibona leyo nto. Cha umuntu ofuna mina meleze kimi. Mina ngeke ngikwazi ukuya kuyena. Njengamanje ngoba ngingwamtshali nje ngumagalela gasa njengengonyama. Ngeke ngitshele umfana womunye umuzi ukuthi angenzini. Mara mfowethu uma ukhuluma manje mfowethu uyakubona kodwa umonakalo owenzile ngokuthi ulale nentombi yomunye umuntu. Ukhipheni wena mfowethu yini kube ngathi wena uzosiqhatha la ngoba phela lokoqa no wena oqhathayo. Ngazi kuyalotsholwa mina ngazi intombi yomuntu uyayilobola intombi igane ngendlela efana igane ngayo nje ayikho into engizoyikhuluma nayo. Lalela ngithi wena adu umngani wami usuqhathe mina nobani nomfowethu omdala. Lonto ibizwa ngani? Uqhathana bomndeni. Ngihlangana aphi mina ngoba nina uhlanganiseni uyasiqhatha singabandawonye. Wena ubondliwa yimi manje usukhetha umfowethu. Akusahlangana lokho. Kodwa mfethu umfowethu lo wegazi lami. Yimi wena uthengelwa yimi. Anginamsebenzi walokho mina sekudlulile past tense leyo. Sikhuluma ngento yamanje manje. Ngosifaka izingisi la. Izingisi asisebenzi. Hayi. Mina ngikhuluma nawe isiZulu. Izingisi ngeke ngizisebenzise. Ngithi ke mina asihambeni sokhuluma nobafuzo lento izolungiseka. Kodwa asazabe futhi sikhulume le. Ngeke ngikwazi. Into yokusiza bafu ehlisa umoya. Mina umeleze kimi. Yini ningazanga naye la? Bani onomunye mfowethu? Nina nizokona mina nini? Nina nizokona mina. Ningifitha ngikhuluma inkinga lalela bafu. Akuna nodali la nizongiphazamisa. Udala okhuluma nawe yena muphi? Uyena lesikhuluma ngaye. Udali wami. Kanti bangaka udali bakho mfowethu? Baningi. Lona nginsizwa mina. Lona okuyena esizokhuluma ngaye. Nginsizwa kumele ngikhethe emhlambini la ukuthi ubani engizomshada. Uthatha umfazi wemfethu uzothi uzomshada. Ibizwa ngani lonto leyo? Inkomo mfowethu. Wena kulabo udali bakho ukhiphe ingaki? Usehotali nje.
angakakhiphi lutho. ungcone nakhona akhiphayo Ngiphelele umfowethu. khona akhiphayo Mangathiwa kuyenza ukwazi kwakhe uyakwazi manaka mfowethu mangathiwa kuyenzeka kule abodali bakho lapha uzothola ukuthi nangu umngane wakho useshaya omunye wodali bakho wena ngakuphatha kanjani njengoba wena uthi noma engakhipheli lutho wena une right yokuthi umshaya udali wakhe mangathiwa nangu manje useshaya oyedwa kulabodali bakho ungakuphatha kanjani Ngeke ingane le izothandana nodali wakhe. ingavinjwa yini ukuthi ithandana ingavinjwa yini Ingane le. Lo wenzelwa imi yonke into lo. Yimi ngimenzela zonke izinto. okusho ukuthi mina ayikho into yakhe engayazi nendlela zakhe azikho engazazi Lokho akuchazi ukuthi wena hamba ukhuluma nobhuti wakho. Ubhuti wami. Indaba zami nawe. angithi phela okubalekile ukuthini umfowethu ngamela futhi umuntu Indabeni zami. hayi sengiphakathi Bengondla hayi ukuthi wena usungene ezindabeni zami. lalela manje iningi izinto osuzenzile la angifuni uqamba manga kodwa manje iqale nini ukuthi izinto ukuthi wena khona izinto manje kumele ungifihlela zona khona izinto manje umele isetshenziswe wena lezi ngayisebenzisi mina qale nini Uqale kutheni phela mina nginezinto efanele ngiyithathe inqumo ngedwa. hayi ayikho lento kusukela nini wawungabesengane iqala lona Yabona ngoba sificane la. Ngizophinde ngishiye la. Ngiqhubeke nempilo yami. khona ke uma uqhubeka nempilo yakhe yini uthatha umfazi kamfowethu Umfazi wami mfowethu uyena othanda mina. Akumina engakuyena yena othanda mina. ayikho lento leyo ubufihlelela ngipho umfazi kamfowabo wayizela kuwena wena uzange umshele Sabonana namfowethu lapha ile nto yenze kanje. Ngamfica umfazi womfowabo lo. Shuthi umfowabo sathi mase sixoxa la nomama wakwakho wathola ukuthi udlala kancane lapha ekamelweni. Inkonzo yasekamelweni akenzi sisi kahle ngale. ezwami phela umuntu engcolisa igama lamfowethu wena wasubona ukuthi uzofika wenza okungaphezulu kunaye Cha phela ngase ngiyamjabulisa ke wajabula indlela ajabula ngayo ngoba enamathele ke angizi kumxosha nami eyinamathelele. mina ke mfowethu Wena nje boy mele ubeke phansi umoya. mina Wehlisa umoya. Ngoba kahle kahle wena sithintane ngezandla asithintane ngezandla bafowethu asithintane ngezandla mina engikubonayo mfowethu ukuthi asikwazi Cha ixokunali ngibona kunje hayi ngiyixoxe kahle impela ngoba uthatha umfazi wamfowethu ngithi mina ngiyalwa nami ngalena sihambe lento siyilungise sihlale phansi akuziba mnandi futhi mase la not ukuthi Awuziba mnandi. siyolwa asilukolwa siyokhuluma ngiyabona ukuthi nawe uma uyaphakama naye futhi sithe masifike kuyena silubeka lo daba waphakama umoya so nje manje into esiyifuna thina sifuna ukuthi imimoya yehle siyikhulume kahle lento nokuthi kahle kahle ilungiseka kanjani kusuka la iya phambili uyayibona hayi singaya kuyena. hayi mfowethu Ngakuyena angazi. asabulelani sizinsizwa madoda sibulalane nabantu besifazane Kodwa wena Asingayenzi beke uxuku lento. wena. Asingayenzi. wena ixoxe elikhulu asizazi izinto ukuzolwa sizolungisa into esifunayo sifuna ukuthi lento ilunge nibe right ebapha sengibuye naye phela nangu uyela ngqo hayi asizile ukuzolwa mana mfowethu mana asile ukuzolwa madoda asile ukuzolwa sizokhuluma asile ukuzolwa madoda sihlale phansi madoda khuluma ahlale phansi sikhulume lo daba ahlale phansi sikhulume asingalwi asingalwi madoda Omnye chaza futhi omnye. asingalwi asihlale phansi sikhulume kahle madoda hayi mtete phansi bafo bafu asizile ukuzolwa mfowethu asile madoda asizile bafowethu ukuzolwa la into esizoyenza sizokhuluma njengeinsizwa insizwa mabeke izixabene ziyakhuluma ayingaphethi ngokuthi igcine sibamba la ngezandla nje yibona lonto mfowethu Uthi insizwa lena lento eyenzayo ngathi inenhloso yayo. Ayisoli futhi. ngiyabona kodwa mfowethu ke asehliseni umoya phansi manje ukuze naye ezochaza ukuthi kahle kahle kufika kanjani ekutheni iziyenzeka lento yayibona lonto asingalo ngoba manje masilo asizokufika esiphethweni into ezokwenzeka sizogcina ngokulwa gcine silimazana Hayi awayichaza. yayibona indaba Awayichaza. mfowethu ngiyabona mfowethu nawe uma uphezulu angazi mfowethu ukuthi yini wena ekukhuphula umoya kangaka uma sizokhuluma udaba olufana nalolu ngoba phela umuntu lona umfica vele ethandana nobafu wafika wena wamthatha kuyo ubafu walala naye and futhi sikuthola thina sithola ukuthi abahlukene nobafu Nami ngiyamsebenzisa ngeside lami naye umsebenzisa ngeside lakhe. Hayi uthi ngimthathe ngahamba naye. Cha uthini ukudla nje. Ayikhulumeni.
Uthini manje kanje nomuntu akayisi kodwa Mfowethu ngathi manje izinkulumo zakho ziyayifakazela into ayishilo umfowethu ukuthi awuyisoli ngalanto yenzeni. Angiyiboni into engayisola kuyona ngoba uyangilwisa ukuba kalwi ngabe sikhuluma kahle njengamadoda sixoxisana ukuthi senza kanjani kusuka manje kuya phambili sikhohlwe into esiyedlule kuze kufike kuthenini uzulale naye kwakade kuqale yiphi kukhona la enanike mhlawumbe nancokolisana khona nisazwana nobafuna ngakaxabana ngoba kuyabona katholakala udabeni ukuthi nafike nazwana nithese nizwene naphinde naxabana so ningakaxabana kukhona la enbenike mhlawumbe lincokolisane khona kwayo inamba yakhe wena uyithola kanjani ngoba phela inamba yomuntu wakhe akufanele ngabe wena unayo. Cha okwenamba uyena umfowethu lo owafona ngayo ifoni yami yasiyasala engenayo i-airtime vele bahlala la e-hostel hlezi bengena i-airtime abantu abanemali thina. Ayi mfowethu yazi mfowethu akuvuli ukuhleka kodwa manje ukukhuluma kwakho mfowethu kuye inkinga mfowethu ukhuluma kanjani mfowethu uma ukhuluma kanje Ungcolisa wenza yonke into ufuna ukubanjwa ufuna ukubukwa phela ngwanakho namandla wena angithi usebenzisa amandla ngisho endaweni engafanele nalesikipho osigqokile kwakuyibirthday yakho imali yami Man, usukulu hlala phansi kutshena indaba zakho angithi wena awufuni ukusebenza wena yeyisa awufuni ukusebenza hlala phansi baba sebenza hlala phansi mfowethu ngizokuthengela amanqina hlala phansi ukhuluma kwakho mfowethu awuzama mfowethu ukwehlisa ungakhuluma amazwi aqosheme mfowethu sizolungisa njengoba manje siyalungisa la kodwa manje amazwi akho akhomba ukuthi wena awufuni kulunge ufuna lokhu ibhebhetheka lempi yaphambili uyayibona indaba. Cha kunawe uyangicasula ngamanje usebenzisa amandla endaweni errong uyahluleka ekamelweni la fa esebenzise khona amandla hlula njani kamle sokukhona cha Manje ibhizinisi ukhona nje ephumeza kimi ngiyamthokozisa mina umngaka ngithi phela uphuma wakho mina mangimsebenzini uyangena uzongibheka wena phela mina ngiyasebenza mina usebenza ngiyasebenza mangemsebenzini ungala endlini yami wena angiphiki ukuthi ngiyamsebenzisa umngaka ngiyamsebenzisa siyasebenza ngala bafazi bethu ngiyambukhisa kanjani awukwazi ukuthatha umuntu Jondo Qabeyisa umuntu wena ufuna umngani wami la iminyaka sabe imicimbi lawo amazwi akho namanje ngisazophinda mfowethu amazwi akho mfowethu zama ukwehlisa amazwi umuntu lona akahlonephi ukhomba ukudelela esimene size ngaso lana sizolungisa asizile ukuzokona kakhulu kunalokho boyikhona so awukwazi ukuthi wena uzokhuluma ngalendlela okhuluma ngayo nomuntu omdlela intombi yakho uyayibona useke naye ngalokho ezongingcolisa mfowethu wena manje nawe ngimvimbele ngihambele indlela yami hlala phansi ke mfowethu ukuze sizolungisa udaba ulungise nje ulimi lwakho sikhulume kahle ngoba nje manje sila sizolungisa asizile thina ukuthi lana sizofuna ukuthi nibulalane uyayibona ndaba ngiyakuzwa wethu singalo mfowethu cha but angile amazwi akhe sikhulume nje amazwi akhe futhi angilwisa lo muntu besingabangani lo muntu iminyaka sihamba la imicimbi bonakalaphi ake kodwa manje uzokhuluma kanje nani bonakalaphi ekuthenini nigcine ningasazwani before nje kufike ekuthenini ukuthi uzudla intombi yakhe konakalaphi ekuthenini nize ningasazwani. Cha ngingakusho la mfowethu futhi siqhathwe uyena lo muntu wesifazana akukho la sike sagxobana khona amakhona kusuka ngifika nje kuyena ufika ngiphatha kahle njengomfana osemncane kuyena akukho la ngathi uke waba ukhombisa khona uba nonya kimi Isho ukuthi kahle indaba nje iqale ngoba sekwenzeke lesisigameko sokuthi uyithole usuyibandakanya nomuntu wakhe. Hayi khona ngalingeka wona futhi ngalingeka wona mntaka baba ungixolele ingane yakwethu ulingeke kanombani okusho ukuthi mfowethu awuthembekanga kumina. Cha mfowethu bekuyindlela ukuza kuwena ibingekho ngoba uqhamuka usulwa nje. Cha mfowethu phela akuthi bengilo ngoba namagama yaphuma emlonyeni la hlaba lokho ukukhuluma nje ngawo impela ugiya ngawo nje uthi ngithini mina ungixolele mntaka baba nawe uyazi utshwala akukhulumi mina nje utshwala Manje mfowethu njengoba uthi walingeka kukhona nokuyisola ekulingekeni kwakho ngoba phela wenzile umonakalo thina sithe masifika kuwe wasitshela ukuthi wena wazi ukuthi abasathandani kanti thina sithola ukuthi ngapha kubafo basathandana uyabona ukuthi
umuntu kahle kahle oyinkinga phakathi kwalolu daba wena ngoba phela wena ufika waba umuntu wesithathu kubantu ababili abathandanayo. Ngiyakubona mntaba kodwa ngiyaxolisa kulowo ndawo. Shwele ngane yakwethu ungixolele nje. Ukugwinye noma kushisa ungixolele. Angiqondile okubi kuwena. Mfowethu imanga enhla kimi mangabe sexolisa angazi noma uxolo lwakhe uyaluzwa uyalwamukela noma kuphetha kanjani. Kunzima mfowethu engakusho kunzima kakhulu ngoba indlela aqhamuke ngayo ngiyabona into ebekade bayiqala. Nomuntu esifazana kanzombheka kanjalo bengayazi lento lena iyangithusa mina mayifika nomfowethu yabo. Manje maseyifika kanje ezolwa futhi komsi lo mngani bethu asinabo ukuthi akakuboni kahle. Yabo mina besimthatha njengomfowethu. Hayi umngani kuphela. Ngomthemba kanjani futhi manje mathuphetha abangani ngomthemba kanjani. Ngiyafisa ukumiyeka umngakho kodwa manje inkinga akusenzeki. Sesizwe yena umfowethu omncane uthi hayi esihlanganise. Nami bengiswele yona indlela ukuthi sihlangane. Ngoba ngiyayibona lempi yami nawe isiya kude kodwa ungazi wena mina sengiyinempi nawe. Siqhathwa lo muntu wesifazane. Mawuthi niqhathwa ilo muntu wesifazane njengamanje wena uyaqhubeka naye. Kodwa futhi manje uyafisa ukumiyeka. Mfowethu ngiyafisa ukumiyeka. Bekuyindlela yokuphuma kuyena. Ngicabanga sekuyisona isisombululo lesokuthi ngoba sekuze kwavela ebalazweni kwavela kubantu abaningi. Kwaqoshwa nokuthi ke siyahlukana nje namhlanje nje. Mina naye singabantu abahambelana kude naye. No hayi mina ngiyakuzwa. Angazi kodwa noma umnikazi wendaba uyakuzwa. Mina ngelami side ngiyakuzwa. Angithenga amehla akho mfowethu, angithenga amehla. Akalethe ifoni dilethwe manje nami. Mfowethu ungayikhiphi ifoni. Mawuthi uyamiyeka yena. Kanti umfazi ngeke avuma ukuthi amiyeke, yabo? Uzomisa kanjani into enjalo? Mawuthi niyamiyeka wena lo muntu wami. Kanti usakuthanda yena lokho le game enidlalayo. Kusho ukuthi uzothi uyamiyeka wena akulandele yena. Uzomisa kanjani kuloso simo leso? Ngiyobuya ngize kuwena, ngiyobuya ngane yakwethu ngizozehlisa kwena ngisho ukuthi hayi. Nange engathi uyaqhubeka. Mina mntusifana ngisamthembi mfowethu uthini wena? Wangathi uzwele inkulumo yakhe eqala nothini. Ngizwele impela. Umuntu uyalengeka. Yeah. Futhi uzophinda futhi alengeka. Adilethe number manje. Cha umfazi akahamba. Mfowethu ake mhlawumbe silungise. Mothi akahamba uthi akayeki. Eze kuwena nje. Umina ngineyinkinga zami nami. Inkinga eyiningi kabi. Ungayibona ekuqaleni izinkinga. Nezingane engazondli kuyimanje ngondla ngenkantolo. Angikwazi ukuphinde ngilanda umuntu lapha ngizohlala naye. Nami ngangizedlulela nje. Washo ukuthi ke sekuyabambeleleka. Mfowethu ake silungise mhlawumbe kule njengamanje ngiyazi ukuthi umuntu wesifazana akekho la. Yeah. Ngoba mhlawumbe kube kuthi ukhona la ngabe naye mhlawumbe uyayiphawulela uyayiphendulela embuzweni njengamanje wena onayo. Yebo lonto. Njalo. Manje nje obengekho la. Kuthini kuwe? Usazokwazi ukuqhubeka naye emveni kwesimo esifana nalesi noma kukanjani? Mina mfowethu njengamanje angisamethembi. Sokunzima ukuthi yena ngamethemba. Kanti ngcono mhlawumbe ukhona mhlawumbe ngabe ngiyambuza imibuzo embalwa. Mase kube khona lokho khona ngaphakathi cha ungithatha isinqumo sekanje. So njengamanje uthi awukwazi ukuthatha isinqumo ungakakhulumi naye. Ufisa ukuthi uqala ukhulume naye kuqala uzwe iside lakhe njengoba usuluzwile iside likabafu. Yebo kunjalo impela. Okusho ukuthi kwakhona manje awukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi wenza kanjani ngobafu. Cha ufowethu ngingamxolela. Anginankinga nalokho. Wabusekhombisela uzehlisa nokuyisola. Mina siwa kude. Ningi imicimbi sehambayo naye. Akukho lapha abantu abangasazi khona ngihamba naye. Lokho akusho ukulingeka kwanombani. Ngiya-understanda mina. Futhi ngiyakuxolela futhi. Hayi. Ukuthembeka usokuveza wena ngendlela. Ngiyabonga ngane yakwethu ngoba bekunzima. Asibonga Nkosi. Bekunzima. Noma ungafuni. Hayi cha khona hayi bengingavumeki khona. Nawe uyazi ke. Yeyisa. Nami ngiyaxolela. Waphinda. Angeke kuphinde mntana. No hayi kulungile bafethu kulungile insizwa. Mbuke lapho ngasekhaya uyiboleleka insizwa zikhuluma zizendlala nangendlela izizwa ngayo. Nanokuthi ke into ebalekile ukuthi uma ngabe
sinengxabano asihlale phansi siyikhulume siyilungise ingaphethi ngesibhamu emahostela sikhona sizohlalela ukuthi sisondelele emsebenzini sikwazi ukuthi sibheke emakhaya uma sisuka emakhaya size hostela sifike sibulalana obani abazosala bebheka emakhaya njengamanje ke sesilungisile udaba labafowethu niyabona nani baxhawulana ba right njengamanje okusho ukuthi umsebenzi weNgwe TV usuwenzekile ilokho ukuthi nokusijabulisayo mbuke lapho ngasekhaya ungakhohlwa ukusubscribe usilandele na Facebook usilandele na TikTok sikhona siyabonga kakhulu